ukuthi usibanibani nosibanibani babonile befika ngobusuku bezonilanda befika bafake into engayazi la eminyango kube nzima ukuphuma. iZion ndicinse ndihambe kakhulu nayo kwaze kwa end up lapho kusethiwa ndiyathwasa vele uma uzofaka izwi kumuntu leyo ngicela ukuthi ndiyithethe nje straight awulifaki izwi emntwini ngenkani lento ephethwe yilowa muntu enithi uyadlala iyo yimi uNkulunkulu endadala izulu nomhlaba ngithi mina uwe kusho ukuthi la kuNkulunkulu into uyikhuluma ingekenzeki ize ibe iyenzeka awuyikhulumi isiyenzekile bese ngihlole esibhedlela wathi awunalutho ngathi unamanga dokotela nansi leta yokuqala yakho wathi yebo siyitholile la but lena uthi ayikho ndithi kanjani Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Wasibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngiyayithanda nje ukuthi ngimrecognize umoya ongcwele ngoba kukho esikakwenza ngaphandle kwakhe. Siphiwa nguye konke sikwenzayo namandla newisdom. Konke nje yasiguide sishiwe naye bazalwane. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela nje le message yeKota 2 Media. Mangabe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi ungayindawo la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye zimnandi lezi indaba sothi siqeda la yobusizakele. Manginibonge nje bazalwane ngokuthi niya subscribe nginibonge niyakhulisa lo msebenzi niya like niya commenta sibonge ngama channel members ngesupport yonke eniyenzayo siyanibonga kakhulu bazalwane inkosi inibusise nje futhi ingcinele nina ngendlela eyisimangaliso. Namhlanje angingedwa la nginenceku lenceku ke ngiyazi ya impela sesindeminyaka sazana nalenceku ngiyaye ngithi uma ngabe ngikhuluma ngithi angivelanga ngaqhamuka nje mhlawumbe abanye bangibona khona la kwi-YouTube angivelanga ngaqhamuka nje sengiqala i-YouTube channel sake sashumayela ezimeleni mina ngangishumayela before u2013 but part time manginabazalwane kodwa kuthema zithi 2013 ngavele ngangena entshumayelweni full time ke idimeleni lapho sashumayela kwaze kwafika iCovid eyafika yavala yonke into. After iCovid kanti inkosi sizosilidela kuphi kwi-channel le SSikuyona lencekela eduze kwami sasinayo ke idimeleni lihamba ivangeli izokithi kuyiqoqa ke yona ke iyakhumbula konke nje okuningi iyona witness enginayo ke leyo uthi ngempela ngangiseyidemeleni nangu uzokufakazela nami ngiyamfakazela kulokazo zokwitnessa namhlanje inceku leyo mfundisi uMxhegwana. Siyabonga kakhulu umfundisi wami isikhathi sakho sokuthi uze from last year ngilo ngithi hayi benceku wozabu ulokhuthi nawe hayi ngisabambekile ngiyeza but finally ufikile today ngiyabonga sakwelkhama nje ake sikubingelele nawe uphinde ubingelele futhi ababukeli kwindawo zonke. Okay. Yebo. Igama ndingulobabalo. Yes. Isibongo ngumXhegwane. Yebo. Ophuma eEastern Cape. Kwilali yaQombo. But ngokusebenza ke saze safinyelela la ngaseGauteng. Amen. So kuningi njengoba esechazile siyazana kakhulu. Yebo. Sazane ezimeleni ngosadityaniswa ke izwi. Yes. Njengoba ke nayo Jesu esisho ukuthi bamthola omunye eshumayela umeqeda kushumayela lokho wekushumayela base beyamkhuza. Usethi uJesu nimkhuzeleni ngoba lo muntu uma ebekhuluma ngegama lami kusho ukuthi ungakithi. Yes. But maye ngakhulumi ngegama lami akekho ngakithi so nimkhuzeleni. So leyo nto yenza ke ukuba size sibe siyahlangana
sadibana ke nama challenges like i-challenge yethu esake sabanayo kwaba i-COVID eyaye yakhosta ke ukuthi uSathane avuke eme ngamandla lichithwe izwi lenkosi ezimeleni nazo zibe ziyavalwa kwaba kanjalo kodwa ke siyabonga ukuthi sisasesonke kuze kube namhlanje ugcineka nje kukhulu ukuthi nakho sisaphila sisaphila sakubonga nje lokho Nciko ngiyabonga nje nami ubona ufresh yazi nje inceke iyaphila uyabona ukuthi iyaphila Nciko hayi uNkulunkulu muhle sithi ngamandla ethu ngeke sithi uphila kwethu kodwa ke bathi laba bakwazi ukuthetha ubizo uma ungekalifezekisi inkosi isibinge kafuni ukuthatha kodwa mawuke waqoshelisa umsebenzi wayo ke ifinal sibe sikhona ukuthi hayi seke ngahamba ke emhlabeni ngelokuthi umsebenzi wakhe uqedile seke wenzile but ma ungeke uqede umsebenzi wenkosi besikhulumile nawe kukancane ukuthi ungashona isikhathi singekafiki hayi ngiyakuzwa Nciko ake siqale ngeathaya ugqoke kahle umuhle ibizwani konjelela ekhanda umqhele insimbi lakhe eyamaXhosa ibizwa ngokuthi insimbi liyabaleka ke igama okay kodwa ke singalisebenzisa ke lelo thi umqhele ubuhlalo kahle isintu straight musozama ukuveza isintu ukuthi lese iyaveza ukuthi okay wena uphuma ngala namazulwane zawo impahla ngokunjalo namavenda namachangane ane-attire ezahlukene kunjalo kusho ukuthi mina nje ngangimanje ukuthi ndinxibeka so kusibe ndipresenta nje ukuthi no ndibuya ngasemaXhoseni yebo inhle futhi kakhulu ngiyayithanda ngendlela nje oyigqoke ngakhona abanye bazothi kodwa uma ngabe uyinceka kufanelanga uyifake ekhanda especially uma uzokhuluma ngezwi uthini nje wena nje lapho kuleyo part leyo abanye ngiyazi bazothi hayi there's nothing wrong yini wrong but nje wena ke your own opinion mhlawumbe understanding yakho ngokwe understanding yami ndingasho ngithi akulona icala ngelokuthi vele uma singathetha like njengokubona ukuthi izwi labaseKorinte lethi indoda ethweleyo iyamhlaza uNkulunkulu kodwa engathwele yenza kahle phambi koNkulunkulu njengoba kuchazwa ngokugqoka konke kubantu besifazane yonke bese kuzovela ke nakuthi okay mase kusobhathi ndingeke ndize ndithi icala ngelokuthi vele mangabe sekuthiwa mhlawumbe seyindinxibeni bonakala ukuthi okay mina kahle kahle ndiphuma ngakuphi kodwa mabe kuthiwa isinqwazi vele kuyicala bendingeke nze ndikuthwale kodwa ngelokuthi nje akusymbolize like isinqwazi ngohlobo lokuthi ngingakhuleka ngifake lensimbi noba ubuhlalo kanjalo but not isinqwazi isona uNkulunkulu angasifuni njengoba uva kwincwadi kulezi ncwadi ezahlukene like i-Old Testament umesubiveza ukuthi inwele ezinde endodeni konke kuyihlazo yonke leyo nto kodwa inwele kumuntu wesifazane ziludumo konke so sisibeke ngosikhuluma ngaleyo ndaba ukuthi no kuyihlazo vele musuthwele but mungathwele kuhle phambi kwenkosi yazi uyibeka kahle kakhulu impela ibuya la ekuthenini bese sithi uJesu Kristu kahle sivumelekile ukuthi simkhonze ngendlela thina ngobuntu bethu ngokwendalo yethu uma ngabe nje ngiwumZulu ngimkhonze ngobuzulu bami uNkulunkulu uma ngiwumXhosa ngimkhonze ngobuXhosa bami there's nothing wrong lapho akusho ukuthi sekufanele ngishintshe manje ngilahle ubumina ngiadopte impilo yasewestern mhlawumbe ezabelungu ukubonisa ukuthi sengiumzalwane manje actually leyo masingathi siyayichaza ngelokuthi kakhulu mase sijonga phakathi kwabazalwane konke nje general kube khona ukulwa okuninzi
ngohlobo lokuthi size sagqibela sesixambulisana ngeimpahla ngayo yonke lento kodwa mase sizobeka through uNkulunkulu wethu ohlezi emazulwini endaweni engcwele kakhulu azange axabane nesintu kodwa waye wakushintsha okunye nokunye okulike ungathi umkhubanyana like kodwa isinto sona phecelezi uyasibuyisa kumuntu sona sisodwa bese azokwazi ke ukuthi aqale aziveze yena ukuthi uNkulunkulu njani simqonde ngoba even abokuqala abamkhonzile uNkulunkulu bahamba naye uma sesingathi siyabhekisisa lelo zinga lelo sizofika siphawula ukuthi laba bantu kahle bebemkhonza uNkulunkulu beyileyo nto abayiyona kodwa uNkulunkulu eqhubeka eba accepta futhi esenza imangaliso kubona ngendlela awayesebenza ngayo eyokugqoka mhlambi ine singathi ifike yonakala ekuthini indlela ngoku esesifika sibe carelessness ekugqokeni kwayo iyona eyabanga isilingo ngohlobo lokuthi njenga namhlanje sihlulwa ngamehlo siyabuka bese sivukelwa amafilimu bese kwenzeka ezinye izinto ezirongo ngakuNkulunkulu kodwa without ukuthi sisebenzise ilihlo yonke into yayi right eqalekeni ngoba ifundizothi ngikhuluma nje phecelezi ndisuke nje ezweni lenkosi ngibe sesintweni nje general ndiyakhumbula sidlala like nabantu abadifferent lesi abantu besifazane kuko konke mhlawumbe abanye bakhumbula nje like naked kungabikho lutho olwenzekayo akuthi amehla engaboni ayebona amehlo kodwa kwakungekho ukuthi after subonile actor kanje ngoba wawunale yantu uNkulunkulu wayifakile unembezo phila ebantwini ukuthi no lo muntu anginali ilungelo lokumthinta noba ngabe ngiyambona so yilapho kapho ubona ukuthi yafike yaxabana kanjalo sase thina sesala kule khoma ukuthi okay ke kahle kumele ugqoke kanje ungagqoki kanje kuze kuthini uvikeleke lo sasala ke thina sale sesixambulisana entweni erongi wayichaza Nceko wayichaza mfundisi wami kulungile asiyiyekeleyo manje sibuye la kuwena yebo kulungile sengithe mina ukuchaza nje kancane ukuthi nawe washo ukuthi igama ubaba lo Mqhegwana ake simtholeke manje ubaba uMqhegwana before abe umfundisi esele eyilaleni ke sithi ukuthola nje that background bese silokhu siza nayo ke kahle ngoba ngiyaye nginotice ukuthi ibackground yomuntu ubufakazi ngokwayo nje obukhulu kabi inokusiza omunye umuntu ukuthi yazi ngadlula la nala uthola ukuthi khona odlula kuleso simo manje asizakale ngokuthi wena mawusuyixoxa athi uma ngabe wadlula ubaba uMqhegwane la kusho ukuthi nami ngadlula ke simthole ubani like ndichaza ngokwasekhaya before ya nje uchaze nje ubuwena nje ukuthi ubani nje uqhamuka kuphi yebo ngokukhula kwami ndiqhamuka le koqombo ndakhulela endaweni ekuthiwa kusemaqhubini emahlubini ngale eyilalini straight la kunku uyabona eyilalini mos hayi njengala sesihamba kwitha kwisilungu nje ngikhulele straight emakhaya ukukhula kwethu ke ayekhona ama challenges esadibana nawo emanensi kakhulu kodwa kakhulu manje ngathi ndiyayichaza nje leyo nto iyodwa mina ndaye ndahlushwa kakhulu ukugula usakhula ndisakhula yayi ukugula inkinga yami enganginayo ngohlobo lokuthi ndandize ndi-end up ndihanjiswa umakhulu engekashonike okwakuthiwa uMakheswa Gqowenqane umama kamama onizalayo so umama yena uyaphila kuze kube ngoku utata owashona naye notata omkhulu ngokunjalo naye washona nomama washona kodwa umakhulu ndimbiza ngomama umakhulu
so uyazazi leso. Yebo. So ma uyena ke ondandithi mase kuthiwa ndiyagula ndibakhombe futhi abantu ukuthi ndibona usibanibani ungena ephethe into eso ngize ngithi mase ngiphupha lapho ngiziphaphame ngimxelele umama ngithi noma ungandise enyangeni kodwa ndixelele inyani ukuthi inyanga izothetha lento endixelele yona ukuthi usibanibani babonile befika ngobusuku bezonilanda befika bafake into endingayazi la eminyango kube nzima ukuphuma ndigula sho ndahanjiswa lapho ukhumbula kwami ndandise church ibandla endandikulona kwathi ukuthanda izinto ke sishintshane samabandla ke thina ingangeni ke lento yokuthiwa kukhona uNkulunkulu kukhona abazalwane kukhona yonke lento hayi ndandingekho mkhulu kulowo mqondo ngoba nensindiso yayingavelele kulelo thuba lelo apho wazisingathi kwaku before ama-90s. Okay. Manje manxa senjonga iminyaka lapho. Kodwa sasingayinakile nje into yokuthiwa insindiso total singayikhumbuli inhlobo mhlawumbe kungekho nomuntu osirecognizeayo ukuthi kukhona into ekaso. Sishintshane sathina amabandla niphume ndiyewesile ndikhonze mbothi angathi umdlalo lo niphume futhi ndiyanja usihamba ngokobungani kakhulu. Oh yes. So enda up ke sendiyofikelela endaweni ekuthiwa kuseZion. iZion ndicinse ndihambe kakhulu nayo kwaze kwa end up lapho kusethiwa ndiyathwasa kumele ndibe inyangi. Yini le abanenkinga ke ngoku lapho uthi kanjani ke ngoku ugula uphethwe yini? Mna kahle ugula lokho okwakuniphethe kwaku like ngathi ukuxhuzula bathi ngesizulu kwaku like ngathi yes. Oh, kwakufuna ukulidela lapho kungaze kube yiwo straight but ubona ukuthi kahle nawo afuna ukuba nesandla unga understand ukuthi kwenzakala ini. So uma sengisiya ke Zion bangiprofeta bathi ndiyathwasa ngithi ayabona ke manje sizoxabana ke ngohlobo lokuthi wethu umuntu mayeseqala ethetha ngendaba yabantu abangasekhoyo ngifika ngixelela umama nami ngithi yabona ke mama ilula lento mangaba bangasekho bethi balambile sithatha utywala ubusile uthathe lebhokhwe uthathe yonke lento uze sekubo ethuneni bese uyagada ujonga ukuthi bazovukana bazozidla lento ezi uma ungafuni ukuya ethuneni uzibeke lapha endlini bese uvale lapho noma yiviki mangabe usuvalile bese siyabuya after iviki sizobona ukuthi ziphelile na ezazinto nje banithi abantu abangasekho balambile bayazidinga bese bathi athi mama yonke lento uyithatha phi into hayi namandazi kodwa usalayo andivumi le uthi abantu abasekhoyo ndiyathwasa into engenze ndiyenze leyo total but iya ngoba uzothini ke ngoba uzogula phela enelokugula okuphetheyo yibo bafuna ukuthini uthathe isikhwama sika mama enomama ke ngokwenyane ube yisangoma esaziwayo ebe lapha kakhulu la ngase Rustenburg yena kakhulukazi waye washintsha ke ngoku nje baseshintshile ngoku esengene eSt John's kusho ukuthi kumele ngithathe isikhwama ngiyabonga leyo into engeze ndiyenze ngehlobo ke leyo hayi into engeze ndiyenze kwahamba ke ethubeni mase kufika sisesesikolweni kuqhamuka intombazana ithi isindisiwe thina sibese andithi thina siyithatha ijoke lento ngoba asiyazi bese sithi thina uthini na uthi usindisiwe athina yebo usindisiwe kuphi ke athi usindisiwe kuthini mhlawumbe athi akajoli sta ungathi awusindisiwe kuthina ujoli ngoba siyazazi zonke into zenu ninamaqhinga nina base nifika lizoqamba amanga la nizothi anejoli because why aneqonyo yishoni thina sizonidingela amadoda ngoba phela niqamba amanga nithi usindisiwe kuthina joli kahle bo
abanye baqhamuke bethi hayi ndaniphuza utshwala andiphuzi ithi hayi phela ukuthi awuphuzi sibithi uthetha inyando ukuthi imali yayingekho sizokuthengela thatha nje kanjalo nje sithatha like amajoke singayi understand yonke lento ukuthi hayi into eyinyanda hayi bangazoqambela uNkulunkulu amanga ayikho lento le ingekho futhi nalencwadi uthi sizothola incwadi enkulu la ku Old Testament nani sinale ncwadana encane nje eNew Testament kuphela esasiniwa nakhona ezikolweni sithathe siyoyibeka lena singabulanda abantu ningayifundi futhi total yaye into kanjalo ke masimhlasela ke lo mntwana oyintombazana ayenzeke lento yakhe afuthi siziqonda ukuthi siyamhlasela ngohlobo lokuthi thina mangabe kuthiwa siya emvuselelweni siye simangalele lento namhlanje sekuthiwa hey thulani nina ini thina sasiyekwa nje sizixozelele leminyango simane sithi hey unamanga ke kodwa umfundisi anganake thina aqhubeke na enze lento yakhe kanti kanjalo lento iyaqhubeka iyeza iyachwechwa asi understand ngoba vele uma uzofaka izwi kumuntu leyo ngicela ukuthi ndiyithethe nje straight awulifaki izwi emntwini ngenkani kodwa umuntu uyamyekela entweni yakhe bese wena uveze into yakho like iadvertisement musumvezela lapho umuntu manumvezela yilo umuntu ozonimesebona ama challenges adibana nawo bese uyakhumbula ukuthi oh man kukhona umuntu ososo oke wathetha ngento ekanje ngothi ke ndiye kuyena andingesizakale na yilapho uNkulunkulu emela adlala indawo yakhe kodwa ngaleli langa ozoqala wena uthi uyamlwisa uthini wenza yonke into umenza ukuthi amnyanye kakhulu uNkulunkulu ngohlobo ukuthi angagqibele yongena esihogweni wena ungafuni ngelokuthi wena ufaka izwi ngenkani kanti akunjalo ayinamandla leyo show yomfundisi ngoba kaningi vele izwi lifakwa ngenkani kwabanye benze njalo so ibalekile lo ikhulumayo kulesi sikhathi esesikusona ndingakusho nje ngokusobala ukubona izindlela elichazwa ngayo ukuthi kwekunye lifakwa ngenkani alicaciswa lona uqobo nenye into ofike uyibona ukuthi kahle sekukushaywa kwabantu phecelezi kuxube nomuntu straight kodwa yena umuntu general ukuthi acacise lento ukuthi uJesu wenzani emntwini ukuze umuntu athini ayilangazelele into sekuya kuba imvela kancane ngoba the rest amabandla asisawashiswa manje izinto zokuthi kuchazwa ngoNkulunkulu kodwa washiyiswa ukuthi indlela athetha ngayo sekunguye uqobo ke ngokuNkulunkulu sekesukile sekuvelela yena kakhulu ngelokuthi ufuna iattention kanti iattention awuzenzeli wena umoya kaNkulunkulu omele ibe uyena othulisa abantu bona uqhubeke nomsebenzi wakho hayi ngizwa kahle impela nawe wabambeka kanjalo ke lapha ngoba nakho phela nina benibangela umsindo lapho umfundisi lo nithi hayi unamanga mfundisi into enjalo mase ubambeka ke wayithetha ke lento iyayihlekisa noma lingasawukhumbula nje unyaka kodwa ke endikhumbulayo thina ngokwenyane sasithi ayi ngoba useshumayele kakhulu ke ngoba nalomuntu ndiyexolisa ukuthi ndiyithethe ke le thina sikhulele kwaXhosa njengoba sikhulele kwaXhosa ivangeli livele kakhulu ngamaZulu uma nithi amaZulu ngiqonda ukuthi ngakwaZulu Chucho wonke umuntu ozoshumayela uvela ngakhona ngoba nentombazane yashumayela yayivela ngakhona size sithi kusho ukuthi ke nathi senifuna nathi sibe ngamaZulu futhi ayikhuluma isiZulu ngoba yayithethe isiZulu nathi sinifuna sibe ngamaZulu ke ko sizosindiswa nathi sikhuphuke sibe ngamaZulu hayi ngathi senidlala ngathi ke kodwa ayisekho ke le kanti hayi umntwana abantu akazibe inaka yonke lento leyo uzoqhubeka shumayela bese sithi ke thina ke ayi siyamzwela ngoba seke shumayela kakhulu wothi siphakamise izandla
sibe ngathi simamkele lo nkulunkulu wakhe because naye athi abuyele uvathi wambile uthoyile member sibede simamkele uJesu ajabuleke nake kube mnandi bepha base siphumele thina sesithi bese funa vela ahamba ikhonke lethu sibuyele indawo lezethu siqhubeka siyoyikhonzela emasontweni wethu mina lithatha as ijoke andiyazi ukuthi lento siyandilandela noma yona yangena ndingayiqondanga so ndiye mangaleke ngoma bethi abantu baphenduke bekhala abanye baphenduke bethini hayi mina ndaphenduka like ijoke ngingayi-understand kodwa uma nibuya eZayoni kwakungaphesheya kwemifula kodwa lapho uma nikhumbula kahle bathi mabeqala bethi mandize nezibane like amakhandlela nenkukhu emhlophe bese ndize nesambatho ongazuthi kuze kwenziwane kimi ngengomso ekseni ngeSunday ndacasha la ifohla ke ukuthi ndiyapi angenikhohlise nami andazi kodwa ndaye ndawudabula endaweni eyayesabeka kakhulu na endapha ndiyongena phakathi kwalelo sonto lelo uma ndifika kulelo sonto hayi kuleli vele ndithi besidlala kulona samkelisa uJesu sithi hayi siyayamkela nje sinandaba bese sifika khona ke sithi wafika umuntu wakhona wathi ngomso kuzobe kuyinzila kudla i3 days fithi hayi nalento iyafika futhi ngapha i3 days ekushutsho kuzofuma umuntu weMosla kanti abazalwane bazosibulala vele kuba manje sebeza nento ukuthi akusadliwa ke manje for 3 days sizothini ke ngoku kodwa ndiyingeneke leyo futhi ukuyingena kwami 3 days yami yokuqala engisekhumbulana ngoku ndayingena like okungahle nje straight 3 days ngaphuza imanzi ngathini ngithi ngifuna ukubamba lento ukuthi ayifune ndiyiboneke lento kodwa ndiyishilo futhi ke nenkulumo ethi uNkulunkulu wenu ephila ngempela ngifuna ukumuzwa la ethetha la kumina noma yena afike mathupha kum straight akhulume ndikhulume naye noma aveze leyo nto azoyiveza kumina kodwa uma engakwenzanga lokho khohlwani andilapho mina ndiyithatheke leyo kodwa ndiyizile kusho ukuthi uNkulunkulu wayendivaka leyo ndlela wendiva ngayo ngeqiniso ke kwavela into eyiningi waqala indabane amaphupho engawaqondi manje kodwa umntala uvalekile wona ndaqala ndaphupha amaphupho engawa-understandi kahle masendi wabheka ndayangikwazi-ke lokho kusho usengiphathini iphupho engadibana nalo like ngaphupha umuntu ezothetha straight nami ethi lento ephethwe yilowa muntu enithi uyadlala iyo yimi uNkulunkulu endadala izulu nomhlaba ngithi mina wena uvelaphi wathi akubalelekile ukuthi ngivelaphi kodwa kusalayo ngikholwe ukuthi yimi ene indawo endandimbone endandikuyona kwakulike utyani nje oluhlaza like induli yayibona induli Mosi engathi silapho futhi kulelo utyani loluhle ngohlobo lwethu ungahlala lumnandi nje lazi ulibone lo tyalo lwesilungu lolu sihleli lapho nalomuntu kodwa into efika yanxaka ukuthi lo muntu kwalikhona ukuthi umbheke but ekuthetheni kwakhe uyeneliseka futhi yonke into oyibuza kuyena uyeneliseka awukwazi ukuthi ungabe umphikisa usithini kodwa yonke into sibuyibuza lelo xesha uyakunikeza nje kahle futhi ilanda qala ndathi kusho ukuthi lento iyo ke ila engiqale khona ke manje ndaba ngathi ndiba serious ngalento kodwa futhi ndingekho serious lokho okudlulele but ke kodwa ndiyikhonza ngakuloyo ndlela but imibono eminingi kahle kahle ukuthi kwenzakalani manje kuthikakani yayingekabikho but kona nibona ukuthi kona ukhona lo muntu endihamba naye but ukuthi ngubani understand futhi nami angimazi ene kwabanzima ukuthi ndimbuze futhi kodwa yena manje sekuthiwa ndizile ukudla uzobuya ezothetha nami all right nakho ke sayaqala kuseyakhuluma kusunalamaphupho lawa ke right like lamaphupho masendithi ndiyawanakisisa kakuhle
because bengingafocus emakhaya. Yes. And ndingenandaba futhi kakhulu kodwa ndibe ndiyibona yona ukuthi ingathi ingxaki ke le kuthi uthi ndandiyibona futhi ndingayinakile ngexa ukuthi hayi into mhlambe bengilukuthi yenzeke angiunderstand kodwa konokusalayo ndaphetha ndiba nemibono ngohlobo lokuthi uma ndibuya ngale mahlobeni sendiya ekhaya khona omnyumfo endaze ndamxelela ngathi mfowethu uNkulunkulu unibonisile ngawe awuzolasta hawu lese hayi ukuthi uzoshona kodwa into asibe eyiphethe uzowa futhi indlela azowa ngayo uzowa ngento eso wabutshela kanjalo phela ndamxelela nje kanjalo ukuthi hayi kuthoma ndixole ukuthi uzowa futhi uzowa uzowa nje ngentombazana leyo ntombazana leyo iyona ozobe usujola nayo wayesendisiwe okay ngifike ekhaya kodwa nami sengixolela futhi ngathi ndiyacela awuqaphele kwasho ukuthi ke enye into ekusamele siyidilize special la kubazalwane endibona ukuthi nayo isiyinsila ile yokuthi uma mina ngikhonze faith mission wena ukhonze assemblies wena ukhonza African gospel kunalo ludonga yes endingal understand oyozothi awuwamkelanga umoya wala kusho ukuthi mawungamkela umoya wala asikwazi usho ukuthi noma ndingathetha nawe ukuthi uNkulunkulu mbonise ini ngelokuthi ukwi branch ethile ubambeka ileyo nto bese ungafuni ukunimamela kanti ungafuni ukunimamela mina ndizisa ngebranch ndizize ngoNkulunkulu bese wena ngenxa yesonto sibukhonza lona uthola ukuthi liyakuvalela awukwazi ukuthi uyiaccept lento endixelayo na ngenxa yesonto sibanjwe ileyo nto kakhulu thina abazalwane kakhulu futhi ave sibambile namhlanje futhi manje ngathi ndiyayibukisisa leyo nto ingamandla kubazalwane phecelezi ababhekane namhlanje babukana ngezikhondo zamehlo kodwa babe besithi uthando bese uyayibuza ukuthi olunjani kepholo lothando lufike luvalwe ubonda lwendlu ungakwazi ukudlula ngale kobonda lendlu noma usuthi uyaya kuye lo muntu ngoba yena ungale ejardini lo muntu othize uthola ukuthi wena akakuva uvalelekile andiyazi ukuthi singayichitha kanjani le nto leyo yingakho ndiye ngcine ndithi mina uma kuthiwa uthando ngempela olubuya uNkulunkulu I'm sorry ukuthi ngakusho ngithi inkosi ngabe iphutha alukho lwake lwabanje ngoba uthando luchitha isonto luchitha amabonde esonto lwakho umuntu eBhayibhelini phecelezi angasakwazi ukuhlangana nomuntu nento ethile kodwa umuntu umusa umxela ngezwi ila umlanda khona but yena azichithe ngesonto ukuthi mina ndikhonze endaweni ethile kusho uma nikhonze endaweni ethile ngeke ndimve umuntu okhonze endaweni ethile endiyethuza ngezwi lelizwi yilo lelifundwa kuwa wonke futhi lamabandla yebo futhi loNkulunkulu uye ukukhulunywa ngaye wonke lamabandla lo Jesu nguye lokhulunywa ngaye wonke lamabandla kodwa futhi sichithana sodwa ngoba lento ishoyo ngoba ikhungu futhi yekela ukuthi manje ayichazeki ayichazeki kodwa yona uma usuthi uyayijonga kwexesha lanamhlanje iqede uthando lokumthanda uNkulunkulu kodwa yavusa uthando lokuthanda ibandla elithile kwase kwangathi uthanda ibandla elithile uthanda uNkulunkulu buqo kodwa kwabe kusekuba nalesi sitha nje sokuthi umzalwane ngoba ukhonze endaweni ethile so angeke ndibe mkhulu kuyena ndizovala nje leyo nto ukuthi asikho sonke endaweni eyi-1 so animazi ukuthi ukhonza kanjalo ke ngongeke kutsho sekuwubutha phakathi kwami nalowo muntu kodwa sesindiswe soyi-2 ngiyayizwa nje futhi into othe uma uyisho wathi uma ngabe kuwukuthi awutholanga umoya wala ekhaya futhi manje mase sekanjalo ngathi nalabo moya sebebaningi ungathi sekunomoya we-assemblies sekunomoya ngenza example nami ngathi sekunomoya we-faith sekunomoya we-African gospel sekunomoya wanwane yabona kanti umoya ongcwele uwodwa nje uyedwa ngathi uwodwa futhi uyedwa ngoba uNkulunkulu yes
but leyo nayo kukhona kokunye ndake ndakhuleka ndayingena nje straight 3 days ye dry yomkhuleko ngibuza kuthi inkosi waye kube njalo ngoba lento icindezela abantwana babantu abaninzi. Yes. Iwaye wandivezela ethetha nami naye lo muntu lo ngoba akusimuntu bekubancane ukuthi athethe like njengoba sihleli so. Bekaba kancane kodwa ubevamile futhi nalapho. Kodwa exesheni eninzi bendiye ndimthole ndilele. Kodwa mase ndilele bese ndiyoba kuleya ndawo eyilenduli. Endaze ndayirecognize ukuthi kushuthi mangabe sekuthiwa ndithetha noNkulunkulu kumele ndiye kuleya nduli. Ila sibonana khona ke mina naye. Okay. Bese azothetha yena nami lapho. Ilake wathetha kodwa kuleli xesha zangaye endulwini. Wanthatha like wanibeka esitimeleni kulezi timela zokuqala nothi lezi. Kulezi timela zokuqala kuyashunyayelwa. Dingena kwicoach uthi ngena kanjani angendikhohlise namangazi ngoba isecond kuNkulunkulu yi-hour noma usuku lonke just a second. Dingena kulento uzanibone athi no ndiyongena ngale nibone athi no wonke nje like amabandla ndingene. Kodwa ndathi mase ngena kubazalwane wathi qaphela kakhulu ke lapho. Ngathi iya kwayini ke Nkosi engizoyiqaphela ke ngoba phela baphethe iBhayibheli labantu bakhuluma ngeBhayibheli kwathi kodwa ubungozi bukhona. And njengoba bukhona ubungozi banensi ababhubhile la. Bebehamba kahle bahambe bafika bawa la. Kodwa mawungababheka labo bantu bayakhonza namhlanje futhi ba serious kodwa bawile kuye abatholakali kuye but bathi andiyazi ngizayichaza kanjani. Kukhona lento uthi kuthina sikubona ungumzalwane uvutha uphapha but ungekho kuye. Kuthi uthi like ndazi nokuthi network yini. Ngathi Inkosi ngicela ukwazi intoni kanle kumele ndiqaphele la waveza into endayikhumbulayo. Wathi kunomoya wendawo. Manje ngathi ndiyazekelesa la like la eGauteng kunomoya wakhona la. Bese njengoba ula eGauteng kunomoya wala nje yonke iseketha yale eGauteng umoya oyi1. Okay. Esifika sizogutyungelwa kuwo. Masiphume eGauteng mhlawumbe siye eMaritzburg noma siye Eastern Cape siyasuka kumoya walana siyo asethwa umoya wangale. Yonke le ndawo lezi mase ususukile ke ngokusungenile kulomoya waseGauteng bese ufika phakathi kubazalwane. Mufika phakathi kubazalwane kuphinde kube nomoya wabazalwane ngaphakathi ke manje esontweni. Wabazalwane ndithi manje ke ngokulomoya uthi lo moya nawo uzenza mina kuthi uthi la iBhayibheli endifenda recognize amariqala lethi hlolani omoya. Akubona bonke omoya babuya kuNkulunkulu. Miningi imimoya ekhohlisa abantu. Kusho ukuthi la sekumele ke manje nifake izibuko bese nikhona ucobongula bayakhonza kodwa uNkulunkulu akekho. So yileyo nto nibona ukuthi Inkosi yayizama ukunibonisa yona. Ithi nalaba banjwe umoya wabazalwane. Kodwa mina angikho. Sengisithi ke mina ke Nkosi ngizokwenza njani ukuze ngisurvive namla ndingafi. Usethi ke kuko konke lapho ufika khona khuleka. Ufuna mina. Yonke into ofuna mina imini enzothi mase nifikile kuwena ndifika nithethe nawe. Bese uzokwazi ukubona ke ngokuthi okay ke sengikhona umoya kaNkulunkulu noma ungekho but wena ube sendaweni eright. Ungathi musufika lapho ufika uzunye umoya wakhona bese uphambuka kumoya kaNkulunkulu. Sure. Iyona into ayiqaphela futhi inobungozi kakhulu. Leyo nto iyodwa. Yes. Yo. Ya namandla le ndaba. Size sifika lapho nje esithathe yasibeka kule nkulumo. Yileyo ukuthi wawuqwayisa umzalwane lapho ukuthi uzowa futhi uzowiswa intombazane. Yebo. Siqhubeke lapho ke. Waphetha ewile naye lo mzalwane. Vele kwenzeka ngempela. Kwenzeka ngempela ukuthi Inkosi yayizosiprove ukuthi ihamba nami noma mina ndingayiqondi.
enda phake lapho ndiyongena kwelinye ibandla nakulona ndadibana nalo ma challenges nakhona kodwa inkosi yasebenza futhi ngamandla babengekho babuya lagcwala isonto laba right nakhona ndadibana ne challenges nakhona lapho ukuthi mina ndifuna njengoba ndixela ukuthi mangabe singeka destroy lento yokuthi mina ndingowesonto elithile kuyingozi ngoba ndabo ukuthi upastor khona wayebanjwe ileyo nto nje just engafuna ukuaccept ukuthi mina ndimlethela abantu ndimlandela abantu yena makabaphathe kahle kuba ngakize ngisho ngokuphecelezi okugcwele ngithi mina angikhonze la kodwa ngelokuthi isonto lami likude so kuzomela ukuthi ndibelanda ndibiza imvuselelo ke lapho ndibakhansela ngethini kuvusa imvuselelo ndime endivumela umfundisi khona lagcwala uma seligcwele waguquka kumzalwana khona wathi ngoba andiwamkelanga umoya wala so ngeke bazibandivuma ukuthi ndingumzalwane ngathi nami andiyazi ke ngokuleyo into enithethayo ngoba ndandingekho kakhulu ke kuleyo ukuthi kumele umuntu aqala abhabhatizwe kumoya kaNkuluNkulu ngoba ndanalento ukuthi umoya kaNkuluNkulu ukhona manje kimi ngesikhathi ngimamkela uNkuluNkulu wehlisa umoya wakhe ngaso leso sikhathi so yiwuphi ke lo moya emele ndiwamkele futhi ngithi yaboke leyo into angifuni ukhohlisa anishayisane nje total nayo noma bayithetha nje abazana ngokwehlukana kwabo angidibane nje nayo ngoba mina ndazi ukuthi ndamamkela yena imina futhi enbanethuba lokuthi ndiyozi recognize kuye ngokuzila ukudla ndihlambulula ngenza yonke lento bese uyatheleka kodwa le initial andi understand ayike kwasho ukuthi ileyo nto iyimfazwe ke yanchitha kulelo bandla ndaphuma futhi ndamshiya kodwa ndamangala ukuthi mase ngiphumile mina ngeqiniso kusho ukuthi uNkulunkulu wanyanya ngohlobo lokuthi nje bonke labo bazalwane babuyisile ngeva ngathi mase ngibuya ngeva kuthiwa bachithekile kakhulu laphela nje total ibandla ngohlobo lokuthi manje ungaya kulona ungacinise uthola abantu ababini noma abathathu into endandingayifuni ukuthi ibe kanjalo kodwa ngelokuthi nje ngeke uzomthina umuntu nesikhundla sakhe ya kunjalo vele yonke lento yenzeka akwakezi ngapha eGoli usasemakhaya akakezi ukuzofuna umsebenzi lento nje mayenzeka bengekezi la eGoli le endiyithethile yalomoya bese ndiyibuza yona ndila eGoli esendi understand ukuthi ilento le eyayinobungozi le yayidala ukuthi lo bhuti agcine ngandifa naye sendiyayibona manje and futhi even nala eGoli sendifikile khona ngoba bengekashumayela ngoba ndifike ndahlala ngale khona indaba bathi kuse Dunfontein andazi Dunfontein lesele ngaseStallion Doornfontein yebo ngiyabona ndafikela ndahlala ngakhona lelo bandla endandikulona eqalekeni futhi yabuya lento endingazi ukuthi izothi ndangiboniswa noma ndandithini understand nani ngithi ndiphuphe kulayitwe ikhandlela uyalibona ikhandlela mali layitwe ikhandlela lifakule kwesisitya salo lesi yasibona lesekhandlela khona lesi siplate bese kuba nalento yokufaka ikhandlela awona material khona volify nje straight ungahluphi ndibona leyo nto mase ndiyibona lento lena bese kuqhamuke esikhulu esithingishane mase siqhamuke esikhulu esithingishane sifike sizowisa leli khandlela ene masigqiba kuwisa leli khandlela ubone leli khandlela ukuthi liyavutha kodwa liwile ene ngidifuna ukulivusa uthi lo muntu ungalivusi uyeke ingikhathaze lento uma sengithi ngiyaphaphama ndisho ndithi bazalwane leli bandla likhulu lingishumayezile nifika la ensindisweni kodwa esesibane lese sichaza ukuwa kwebandla lonke nje jikelele uma lingawanga abazalwane bazohamba kulona
noma bengahambanga kulona kahle bazosuka nje straight kuNkulunkulu kuvuka yona lento le ngohlobo lokuthi ngangithi mase kuthiwa mhlawumbe umzekelo ngiyahlabelelisa khona noma ndiyathetha khona ubone ukuthi like isigcina ivuka like umuntu lo othwasayo straight njengoba besho ukuthi ndiyathwasa. Okay. Usho ukuthi manje sendigqibela sendiva ngomzimba general ukuthi ngokuyi nayi lento iyenzeka ndiyayiva. And ngohlobo lokuthi umuntu mayeseqala ethi uyathetha umuntu wakhona uyamove lo muntu akekho kuNkulunkulu total bese kuphuma isigaqa like engathi ungakhala isikhalo lesi sibhlungu esalisi like umuntu ofelwe ndithi masethi ndiyongena etoilet ngifike ngisithule esililo khona mase ngikhala kodwa Nkosi ngizokwenza njani ngoba akekho noyedwa umamelayo la iqhubeke lamaphupho emanevela kodwa nithetha nje nawe namhlanje na lelo bandla lelo laphelele sithubeni ngempela laphelele sithubeni ngoba bonke abantu ababekhona lapho basplita laphetha liphelile if lesasekhona ayimhlawumbe nalo lingcosana kwakuthiwa umuntu wakhona umsunguli wakhona ubuthelezi okay naye owayekhona ngale kwaZulu ndiyayikhohlwa indawo yakhona ukuthi bathi yini kodwa nxa sesiya khona sasingena endaweni eyayihlathi leselinga kothungatha like but andiyazi into yakhona babethi indawoni umuntu wakhona naye washona naye babethi wayezile nje kanzima kakhulu efuna uNkulunkulu kodwa after yena lawo ibandla laphela nje totally uba ke ngokusenza ngicina ndifuduka sengizingela indawo ndize ndi-end up ngizohlala ngala eSoweto mase ngihlala ngala eSoweto ibe yila ke manje seqala ke manje senibona abantu abashumayelayo nami sengicina ndiyilangazelela ukuthi kusho kuyashumayeleka nami seningaqala ngithi ngiyashumayela ende kodwa nalapho futhi uNkulunkulu waba nami yo hey ufakazi bakho sabuqoqile nje buhle yayindlela wagcina iphilile ayithi wawugula ukhulugula waphila kanjani siyeke esithubeni ke leyo ke bese bamkhulu kakhulu uyona kodwa yona kutsho ndaye ndagqibela ngiphilile kulezo nzela kudla lezo ngohlobo lokuthi njengoba ndixelela ukuthi lo muntu uma eqhamuka waqhamuka walahlela iphepha futhi zangathethe kuleyo game wafika walahlela nje iphepha kanjalo waqede wahamba ndacosha iphepha mina ephupheni lapha mase ngilivula lethi ngemivumbu yakhe siphilisiwe bese ngiyaphaphama mangiphaphama ngithi leli verse ngathi ngiyalazi likubani nje kodwa ngilifune iBhayibheli ngathi Isaiah ngihambe ngiyovula iBhayibheli ngeqiniso ngilithole mase ngilifunda bese ngiguqa ngedonti yankosi sengiyabonga ukuthi ungizwile awu ndiyabonga Nkosi sengibonga ukuthi ungiphilisile ngempela ngiphile wow nje kanjalo yo okay kwaze kwafika irevel isambulo ukuthi uzukwazi ukuthi uphile ngiyabonga kusho ukuthi la endafika ndayiqaphela khona ukuthi kwathi bese kugcizeleleka futhi nalento yokuthi kusho ukuthi la kuNkulunkulu into uyikhuluma ingekenzeki ize ibe iyenzeka awuyikhulumi isiyenzekile kufuneka ukholwe ukuthi uphilile ube ugula usukholiwe ukuthi uphilile bese ungena ekuzileni kokudla la inkosi esube usuyivumela ukuthi iyofaka ke manje esibhedlela sakwamoya iklinika khona yona ngoba nawe uthola nje le message ephupheni usagula ndisagula khona la eGauteng kwabiza ukuthi manje kholwa ke ilokho sokubonile sekubiza ke ngokuthi ndikholwe yilento esendiyibonisiwe ke ngoku ukuthi okay kusho ukuthi mandi declare lento endiyibonayo bese enzo irecognize empilweni yami ukuthi akusho ukuthi sengiphilile kanje maqede futhi after that nasendiyabuyela futhi esibhedlela mase ngibuyela esibhedlela bathi esibhedlela ayikho lento kanti esibhedlela babe recognize ukuthi ngine TB ekugcineni kwethuba
ngoba phela obvious mele uphinde uye esibhedlela bakuhlole mase behlola udokotela endandikuyena isibhedlela endandiye kusona sase ngathi lapha ngamawuya ngase Hebrew like ya kuleya ndawo leya ndafika ndangena khona ndahlolwa mase ngibuya ngathi inkosi akwazi ngeke ngiphile mina ngalento lezi amaphilisi angaka into engeze ndiyenza leyo ndabe sengena inzila kuhla kuleyo nto dry futhi ndayibona nalapho ukuthi kahlahle vele lento okuthiwa ukusacrifice awusacrifice ngoba ungenanto nayo usacrifice ngoba ubona ukuthi vele obvious nayi lento vele ngapha kuthiwa mamphuzela amaphilisi kusho ukuthi vele mawusiwayeka amaphilisi la it's obvious usibuzibizela ini ukufa akukho futhi okudlula lokho kodwa ukusacrifice kona lokho kukonke ukuthi nanka amaphilisi akhona nansi neletter ikhona kodwa phezulu kwalokho wena uyongena 3 days ye dry yeah sakubisa ukuthi khetha manje kanje amaphilisi uNkulunkulu izwi lakhe manje uyabona ukuthi ubalance emaphilisini ngapha azokuphilisa kodwa kumele uwakhe treatment yakhona futhi ngapha kumele uzile ukudla mawuze uzile ukudla amaphilisi wayekele ngoba ngeke uthi uzile ukudla ubuphuza amaphilisi akwamsani akamsani vele so indabe sengisacrifice lo ukuthi angene dry straight ye 3 days yes ndayingena straight dry ye 3 days ndathi oqala kwami kungena ndathi inkosi if ukuthiwa ndiyafa ke manje ngcono ndife ngoba ngendiyimelele leya lamaphilisi ngenze ndikhona ngangcono ndife ukuthi kuthiwa ndiyafa kanti uNkulunkulu uzongizwa after le 3 days ndingenile ngazi usuku lwesine ndabuyela back esibhedlela lathi ngiphinde ngihlole futhi mase ngihlole esibhedlela wathi awunalutho ngathi unamanga dokotela nansi leta yokuqala yakho wathi yebo siyitholile la but lena uthi ayikho ndithi kanjani hey isimanga sikaNkulunkulu understandeki ke manje konke ke lokhu ke manje namanje sekunzima ukuthi ndithi uNkulunkulu ndithi cha kanjani dokotela banansi leta nansi yami yes nansi ngihlola manje uthi ayikho ngapho ngihlolile wathi khona ikhona kuyikuthi yo ukuze ndibe sendiyabona ukuthi kusho ukuthi kahle kahle uma kuthi uNkulunkulu uyaphilisa yena vo yedwa akafuna uncediso yes yebo ila ngaphila khona ke kungenzeka yini kube ingakho ezidimeleni ubuthanda ukushumayela leyo nkonzo ukuthi amaphilisi mawumzalwana waphuze bekuyisona sizathu leso wona into eyenzeke kumina cause kwakuba likhona ukuthi ndishumele ngento engingayazi kodwa lokho ukuthi inkosi yenze into eso iyona eyayindenza ndibe nomdlandla ngoba ndandinale yanto ukuthi angikwazi ukuyoshumayela ngoNkulunkulu ngenze into kumele uNkulunkulu siwenze into kimi ngize ngikwazi ukutshela abanye abantu ngayo uma ungakwazi ukuyenza ngangcono ndiyekele ukushumayela ngendiyimele phela ubani enzobakhohlisa ngalento ngoba masibe ndiyoshumayela lapho ndiyoshumayela ngesibindi yes noma yini enzakalayo ndiyilindele kodwa ngoku mangabe wena uzophinda uhluleke futhi ukunimela ndizoqala ngapi mina chuchu uNkulunkulu wandivake hey ngisho ngoba ngiyakhumbula impela ukuthi yona nkonzo wawuhleli kakhulu kuyona ndiyaxabanisa nabazalwane leyo nkonzo ungayithethi ungayithethi ibhadi lawo babesho ukunqeda abazalwane yebo kakhulu ukhuluma nje iqiniso ngoba phela sonke siyakhula yabo evangelini even nami kokunye angakunderstand ngithi hey kodwa umqhaqwana ngimuzwa kahle la khona ngiyamuzwa kodwa yabona yasho ukugqiba kubazalwane lento kodwa mhlawumbe mase licinga lento lihleke ngingedwa ukuthi ukuthi abazalwane babe like labantu abamlwelayo uNkulunkulu wabo angena ndibethiwe ke lapha kodwa ndasinda kanjalo kwaba uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukummela umuntu wakhe because if ngikhumbula kahle ukhona omnye umzalwane owandilinganisa njengoba ubona ukuthi lese nifike ngishaya izithixo mangishaya izithixo ngize ngiyibeze ngamagama
lo mzalwane naye mayeqala ethi uyayenza leyo nto bafika bamkanka ngasekhwezi besho kumqeda yo wabuya kimi ndathi mina ungadlali ngesiphoso somunye umuntu lento uNkulunkulu uyifake kimi akayifakanga kuwe oh yes so wena ngeke usurvive mina masube ngisithi omnye ndikhumbula kahle konye intshumayelo athi amadoda amakhulu xa esethi sizokuthola ngithi mina elula bafowethu nizongithola ndehle enhlanzane ndihamba ndedwa esiganga ongifunayo angathatha isibhamani landela uzondubula kahle ndihamba ndedwa istress asikho futhi enemosofika eduze nami ungadlali ungidubule ngempela ngoba ndi serious angidlali Chucho yila kwabonakala khona ukuthi hey unesibindi lo muntu lo ngeke sasemkhona angixele into oyi1 ngixela nje abantu obona ukuthi yibutho enelihlangene ubona ukuthi amadoda amadala impela ene anyanyile kodwa uvowaxele nje kusoba ukuthi hayi ndihamba ndedwa andihambi namuntu uzondibula kahle nje wabona uNkulunkulu kanjalo wavikeleka yayithini message yayizize ibe nabantu abathi sizokuthola impela njengalolo hlobo wawuthini kubona imessage eyayindilidele kulobo October kwaba yile message ethi uSamuel chapter ndiyayikhohlwa kodwa bazoyazi mandifunda babe ngayifunda bazoyithola yes ile ncwadi esasikhuluma ngayo kabanzi lapho eyayithi uSaul waya kumuntu wesifazane onedlozi yes elikumuntu wesifazane yes mayefika khona wathi ucela idlozi limvusele lo muntu yena azomusha ma ethi lo wesifazane ubani uthi uSamuel ene uma esemvusa uthi yena undiphazamiselani njengoba uNkulunkulu ngamlalelanga ndiphila usukile kuwe kodwa njengangoku sengifile senzoxelela enye imessage yokuthi usuzofake ngelokuthi uze la leyo ncwadi uzoyithola ku noma ndikhuluma nje ngenye indlela kodwa uzoyithola ibhaliwe nje straight kuSamuel yebo kunjalo uthi ngesifunde ngenxa yesikhathi kodwa yona icacile nje iclean uzoyithola nje iphelele lapho futhi siyayazi singabazalwane so yandilidela lapho futhi ndagqibela ndiyovula nenye incwadi engazi yabobani nayo ithi wafa kanjalo uSaul ngoba wase waya konedlozi ngakho ke uNkulunkulu wambulala yilapho ke endandiphecelezi kakhulu ngemessage eyayidila nabantu abangasekhoyo noNkulunkulu ndibahlukanisa ukuthi abadibani futhi akwenzeki nangokodwa ukuthi basebenzisane labo bantu yebo ndiphinde ndizokhuluma lakhe ngoNkulunkulu abakhonzwayo behamba enyameni straight bejikiwe bafakwe endaweni kaJesu yayi leyo nto ke le eya endapha inlidela ekuthini kuvunga amadoda enubona ukuthi lapho ke manje aseqinele entweni ke manje ukuthi angifuna straight enyameni ngohlobo lokuthi ndathi mase ngifika ePark Station ngiqeda kushumayela afika amanye amadoda ngifaka phakathi ezongibuza ngaloNkulunkulu lo okhoyo ukuthi uNkulunkulu ngithi mina akanamfazi na bathi bona unaye akanabantwana na sebekhuluma lokho uNkulunkulu okhonza lapha eKZN uShembe okay like ihamba yonke nje namadlozi konke yes mase kuthethwa lokho ke nase ndisithi mina ke okay ke ubanike oyisilima phakathi kwalabo abantu abathathu nini nithi uNkulunkulu yilo uthi sithandwa sami noma baba ibese yilaba abantwana bathi baba kusho ukuthi njengoba bethi lo sithandwa sami athi lo baba nithi nina uNkulunkulu imupho isilima kulabo bantu
ilapho ke manje ngibona ukuthi isibindi esasinilidele lapha ndawuvula straight mina ngokwami umnyango uthi ngiphume. Indoda oqale yangivulela ikhoba yave yaqonda straight phakathi eCapitec, enye yangathi ibuyela straight estation, enye yaqonda straight le. Lase ngiphuma nami ndilandela yona ngaphunyuka kanjani. Wabachitha kanjani? Wabachitha kanjani. Yo. Hey, leyo wisdom yokuphendula ngaleyo ndlela impela umoya ongcwele wayekusiza nesibindi. Yes, isibindi akulula ngoba uma uzoyibhekisisa kahle mase singakota nje kancane embhalweni le yanto enibona ukuthi uPaulos wayesebhekene nayo kulo wayethetha naye ethi wena ludongandini olungezwa ngizokushaya kwakungesona amanzi amancane. Yayi serious case. Kodwa kwathi uthi ayithethe ngoba esebona ukuthi le ndoda imphendula ukuthi ufunde ephi ukuthi uzontshela. Yathi ngizokubetha yona ludongandini. Yebo, hey. Hayi ngiyakuzwa. Hayi phela yabona ke futhi awuthinta indaba enkulu lapha. Yabona usathinta indaba yamadlozi. Hayi. Nje behlala kuvuka izinto ebantwini. Kaliwa kuyaxatshana kunayo yonke into. Abantu abafuna ukuhlwana nale mimoya le. Kubhlungu. Uyathukwa futhi. Kubhlungu. Yebo. Inxaki mandithi asifuni ukuphuma emntwini. Bese siyongena kulowa muntu. Asifuni. Sivalela ngazi ukuthi singenza kanjani ngoba khona le nto singabantu ekudinga ukuthi kukhanywe inyama endala. Yes. Ibulawe namalungu wayo. Yes. Bese kuzofakwa umuntu uKristu Jesu. Yebo. Bese sibona izinto zasezulwini. Ku difficult. Yeah. It's not easy. Yeah, it's not easy. Isitha sayiplana lento lekudala into yenza ukuthi kube nzima. Mina okunye ngakunotice ukuthi abantu umntwana oqala esasemncane ukufakwa le mimoya. Lokho umntwana kuthiwa wenzelwa imbeleko. Yeah. Ufakwa le mimoya. Yebo. Uyagcatshwa, uyakhulwa, weziswa zonke lezi zinto kuyahlatshwa amadlozi. Yabona lezi zinto ziba ama-layers. Nini sekuyinto enkulu. Imembethe umuntu. Yebo. Manje ukuthi uyikhiphe ngelanga elilodwa. Kuyabiza ngoba manje fanele ulokhu ususa la lobuqweqwelo ulokhu lususa uzuzothola umuntu manje ungamelwe yonke le mimoya afa kwayona lokho esasemncane. That's why benenkani kangaka abazenzi kwesinye isikhathi. Ngoba lento if ngikhumbula kahle khona intshumelo eyake yakhushwa ubaba uNgcobo osewashona. La eMaritzburg ibandla ndiyaxolisa ukulibesa. Yes. Imafunze. Kwakulapho wayeshumayela lakhe ngesigodi isigodi lesi samathambo. Okay. Kodwa lapho kukhona into awayithetha uthi uma kufakwe kuwe umoya wabantu abangasekhoyo uzobhilonga lapho. Uma kufakwe kuwe umoya kaNkuluNkulu uzobhilonga lapho. Yonke lento ihamba nomoya wakhona. Uma uphupha uthi ubizwa ngabangasekhoyo awubizwa kungafakwanga. Kodwa ubizwa ngoba uqale kwafakwa ecacisa ke lapho esithi kumele uma uNkulunkulu ezokubiza yena uqala afake qala umoya wakhe urecognize kuwe ngaphakathi. Yes. Bese uphile kuwe wena ungawazi. Uma sekubiza usube ngasabizi wena kodwa ibiza umoya wakhe okuwe. Leyo nto idinga ukuthi kusabele wena ngoba umoya wakhe ungaphakathi kuwena. So yiyo ke lento ibona ukuthi nakubo laba bantu le nto ifakiwe. Emayifakiwe yenza ukuthi mase kuthiwa nanku umuntu uyasabela kusabele umuntu straight vele inobungozi. Ngeke uzuthi uyasurvive lapha. Yebo. Inamadla leyo ntshumayelo. Ngiyayizwa futhi yezwakala. Mfundisi wami. Ufakazi nje osashishelele bona asikakayinana nakuphi la. Ngiyazi ukuthi uthe usafuna ukuqhubeka impela ngalobufakazi and uthe futhi usafuna ukuthi uzoshare nendaba yakho nakho usuyithola usudutshulwa usulala esibhedlela yonke lento leyo. Sofika nalapho.
sizofika. Yes, but ngokuholwa inkosi. Yebo. Sisho ke nalapho uthi after lokho kwenzakalani nakhona. Yebo. Kulungile. Okwanamhlanje ake siyivale la. Siyibambelana sizoyiqhubha futhi. Ngokusizwa inkosi nje sizama nje ukuthi sibambe isikhathi sophinde futhi siyiqhube futhi. Ufakazi bakho ngiyabuzwa buhle. Kuningi nje sengikufundile lapha nokuqaphela indaba yomoya ukuthi khona umoya bendawo khona umoya bamasonto. Kuningi ukusherile nje kakhulu okuzosisiza. Yebo. Ngasiqaphele. Engakusho nje mina kumbukeli ekhaya ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakhe. Kholwa kuye. Mvumela ngene enhlizweni yakhe, enhlizweni yakho. Umvume ngomlomo uthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Uyokwazi ukudlula ezimene eziningi ngoba kuzo zonke inkinga nanani oyohamba ubhekana nakho awuzungena uwedwa uyongena unaye and uyokusiza kukho konke. Nawe wamamukela nceke udlala. Udelela uthi hayi nje. Yabona nje mositshela umuntu uthi hayi sizakuthengela utshwala mfethu. Yonke lonto leyo. Siyastand yonke sithi hayi usindisiwe mhlawumbe khona into ofuka bekwa yona yakusinda noma awuzodlala nje. Yes, ngoba uyabona nje vele ukuthi kuleyo minyaka nyana ke. Yes. Bekuyimvela kancane bingekho ngaka insindiso nje besingaka ngoku. Ngokuyana ububa serious kuyona mawuso serious. And vele uzibona izinto. Kodwa ngoku sekucela ukudlala kakhulu. Ndazi noma mhlawumbe uzothi amaBhayibheli amaningi noma zintshumayelo eziningi angi-understand ukuthi yini le elahlekisa abantwana bakaNkulunkulu kanje. Bacela ukudlala kakhulu. Kohlobo lokuthi nje mangathiwa uyabuza nje nawe ngokwakho. Wagcina nini nje ukuthi ube nesibonakaliso. Ukuve nje kuthiwa khuluma iphimbo, ukuve nje ukuthi ubona into, ukuve kuthiwa khona into oyibonile usemthandazweni. Sekukancane the rest kuqanjwa amanga. Kaningi sekugcwele izinto eziphuma endleleni. And mina ke ngumuntu ongakhululeki uma ngabe ngingasaboni lutho, ngingasezwa lutho, usengifunda iBhayibheli ngingatholi lutho, angikhululeki. Ngiyomuntu impela nje othi hayi ngeke kushuthi khona sekufanele ngikwenze either kufanele ngikhuleke kakhulu uyabona nje kushuthi khona la ngilekhe khona ngeke ngajabuli la muntu sibe sefuna ukuthi ayifune yena ke. Yes, ukuthi kanjani umuntu noNkulunkulu lapha. Ngoba ngohlobo lokuthi nje usathetha leyo nto. If unikhumbula kahle ndake ndathi ndiphubuya kwamafunze. Ndila eGauteng njengoba bendithi njalo makuphela inyanga nishone ngakhona. Mangisemsebenzini lapha kusebusuku. Andama ngizothi ndandipatrola kodwa ke ndandihamba ndithi ndiyacheka njengoba kuye kucheckwe nje mawufika emsebenzini. Leqhamuke eliphimbo futhi emini ntambama nje andilele ke lapho futhi. Lethi buyela eqalekeni wenze njengoba wawusenza eqalekeni. Futhi ndiliphendula ngithi kunzima. Nzima. Ithi kulukhulu indlela endenza ngayo eqalekeni ayilula namhlanje inzima. Kodwa lo muntu angaphikisana nami athi buyela khona ke. Lisasekhona ithuba. Beta ngishiye kanjalo. Ndithi kaze yini ke le. Wow. First love. Le ukuthi ukuleka. Yes. Sayinandaba nalokho yona iyaqhubeka iyasiqinisa. Sekuya ukuthi thina siyayi-accepta na kuloko esitshela wona ukuthi siyayivumelana ukuthi siqhubeke. Yes. Noma sithi inkosi sekwanele. Hayi. Kodwa uNkulunkulu icala kanalo yithi. Yithi esinecala. Sibuyele kuleya first love. Lola thando lokuqala. Bona lapha eqalekeni. Kunothando lokuqala lokungena kwinsendiso uyabona uenjoy lento ugijime naye ibe mnandi naye akhulume nawe yabona nje hayi ngenxa yobude bendlela ke hayi lwaphela lo thando ngesikhathi liphela naye useba kude nomuntu
uthini asubuyele back to lapha ekuqaleni ngizwe kahle mina njengoba sitsho kuJeremiah ngase4 noba ubani kodwa la eqaleni yes ethi awusandithandi njengoba ungithanda kwenze njani yebo yeah ibhlungu yeah sikuzwile Nceke siyabonga kakhulu ake siyivale la siyibeke sizoyiqhubha next time asibonge yebo sibonga nje isikhathi sakho ukuthi uzosisherela nje usiqoqe le ndaba siphinde sibonge futhi nakubangcwele eindaweni zonke nakuma returning viewers bazalwane sanibonga nje kakhulu inkosi inibusise indaba ezemnandi ke ziyasherwa siyabonga kakhulu ngoba sawenkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen amen